Ngibingelela nonke bazalwane egameni lomfowethu uKristu iNkosi yethu. Amen. Isifundo esizosenza namhlanje usifundo 5. Isihloko sesifundo 5 sithi umthetho nevangeli. Singakasiqali lesi sifundo sethu, kungakuhle senze umkhuleko omfishane. Dala amazulu nomhlaba, Thixo olungileyo, siyabonga Nkosi ukuthi usuthe wasigcina waze kwala, wasilungisela Nkosi lesi sifundo ukuba sazi usuku namhlanje. Sizisondela Nkosi ekupheleni, ukuze Nkosi ekunqumeni kwethu nasekwenzeni kwethu sizoqonda ukuthi ngabe lokho esikwenzayo kuyasisindisa noma kuyasibhubhisa yini na. Sicela uvule inhliziyo ney'ngqondo zethu sisazofunda izwi lakho. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Phinde ngibabingelele abazalwane egameni lomfowethu uKristu iNkosi yethu. Amen. Isihloko esizokhuluma ngaphansi kwaso namhlanje sithi umthetho nevangeli. Lesi sihloko sibonakala sibalulekile kakhulu ngoba izolo kade senza isihloko besithi umthetho kaNkulunkulu, kanti ngaleli langa sasifunde isifundo sasikhuluma ngokwahlulela. Kwavela ukuthi uNkulunkulu uma esahlulela ngeke eze sahlulele ngobufakazi obunikwa abanye abantu ngathi, kodwa uzosahlulela ngomthetho wakhe. So lo mthetho wakhe sengathi singawulokhu usuwubukela eduze, yabo, ngoba noma abantu bengawukhuluma kodwa uNkulunkulu ezulwini wona osetshenziswayo. Mhlampe-ke singaqala usifundo 5, isihloko sakhona sithi umthetho nevangeli. Indima nayekhanda eyengamele lesi sifundo abaseRoma1 verse 16. Ngifuna nje kakhulukazi le ngxenye engasekuqaleni kwabaseRoma1 verse 16 ofundeka kanjena. Othi ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu, kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo. Amen. Ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu, kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo. Inhloso yalesi sifundo ukubonisa ukuthi ivangeli likaKristu alizange lithathe indawo yomthetho kaNkulunkulu ngunaphakade, kepha lalungiselela umuntu amandla okuba awugcine lo mthetho. Angithi yabona? Yebo, kunjalo. Umthetho kaNkulunkulu lona owaziwa ngokuthi uyimiyalelo eyishumi etholakala lapha Exodus 20 verse 1 kuya ku-17 uyisimiso sokulunga. UKristu akazelanga ukuba azowususa umthetho, kepha ukuba azowukhulisa. Sikutholile lokho khathi sifunda izolo ezisholo yena uJesu. Ube esenza-ke futhi ukuba abantu bakwazi ukugcina. Uma sizothola sifunde noma sibuka iBhayibheli siyathola ukuthi lukhona olunye uhla lomthetho lolo olwalungolwesikhashana, lolo olwahlangulwa ekufeni kukaKristu esiphambanweni saseKhalvari. Yebo, khona imithetho eyayikhona. Bathi uJesu Kristu uma efa yasisihlangulwa efa laphana eKhalvari. Okay, so kwakukhona imithetho okuthiwa imithetho yezimiselo. Mhlawumbe umbuzo umuntu akazibuza wena ukuthi-ke imithetho yezimiselo yavela kuphi na? Okay, noma singakaphenduli lapho. Mhlawumbe umuntu umbuzo akazozibuza wona ungowokuthi kukhona yini eminye imithetho eyanikezwa ngaphandle kwaleyo eyishumi na? Kukhona yini eminye imithetho eyanikezwa ngaphandle kwemiyalelo eyishumi na? Uma sifunda abaseHebheru 10 verse 11 sithola ukuthi kuwona uNkulunkulu oyachaza uthi, okay, angivele ngofunde. AmaHebheru 10 verse 1 ngiyaxolisa, hhayi 11. AmaHebheru 10 verse 1 ngenza iphutha lapho. AmaHebheru 10 verse 1 uthi uma wafunda athi, ngokuba lokhu umthetho unesithunzi sezinto ezinhle ezizayo, ungesiwo umfanekiso wazo uqobo, ungeze waba namandla ngemihlatshelo enikelwa njalo iminyaka ngeminyaka ukubenza baphelele labo abasondelayo. Yabo, kusho nje kuthiwa ngokuba lokhu umthetho unesithunzi sezinto ezinhle ezizayo, ungesiwo umfanekiso wazo uqobo,
ungeze waba namandla ngemihlatshelo enikelwa njalonjalo iminyaka ngeminyaka ukubenza baphelele labo abasondelayo. Yazi, uma uzoqaphela la ukuthi indlela yenkonzo enamasiko amaningana yayenziwe ukuba ibe yizinkomba ezikhomba uKristu ukuba ngumhlatshelo kwakhe nokuba ngumpristi omkhulu wakhe. Le mithetho yomkhuba ethile kanye nemihlatshelo nezinkonzo zakhona kwakufanele yenziwe ngamaHebheru kuze kuthi lokho okungumfanekiso kuhlangane nalokho okungokoqobo ekufeni kwakhe njengewundlu kaNkulunkulu elalaziwa ngokuthi lizobe lisusa izono zezwe. Umthetho wemikhuba ethile yezinkonzo wawuzochaza inhloso ethile kulo icebo likaKristu lokusindisa isizwe. Indlela yemifanekiso, imihlatshelo neminikelo yamiswa ukuba ngalolu hlobo lwezinkonzo izoni zikwazi ukubona ukusobala umnikelo omkhulu ozokuza kube okwawunguJesu Kristu. Mhlampe nje noma singenzi leso sifundo njengamanje, ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uma esiphila ukuphila sizophinde sisenze leso sifundo. Sizosenza leso sifundo not ukuthi sisazophinda. Kwakukhona iy'nkonzo ezazithile noma imikhosi eyayikhona, siyakhumbula? Kwakukhona nje kwakukhona nje kukhulunywa kwi-Old Testament ngethabanakele, yabo, abanye bathi sanctuary. Kwakukhona iy'nkonzo ezaziningi ezazenziwa lapho. Njengokuthi nje okunye wayethi umuntu uma onile ethathe imvu eye naye laphana kumpristi e-sanctuary, efike yena abeke izandla zakhe phezu kwemvu, avume izono zakhe phezu kwemvu. Ngokwenza njalo esusa izono zakhe ezinika lemvu. Wayethi uma eseqedile ukuyivuma izono zakhe phezu kwalemvu, kwase sekufuneka ukuthi lemvu isithathwa ngokuthi yena umsulwa. Imvu shuthi isingcolile isenezono zakhe. Kwakufanele ukuthi yena-ke bese siyayibulala leyo yimvu. Uyabo? Imithetho eyayenzeka laphaya ukuthi wawungoni nje uhlale ulinde amaphoyisa njengoba sekwenziwa njengamanje ukuthi umuntu uma engabanjwanga ukuthi wenze corruption uzoyitshela ukuthi u-free. Uyabo? So umuntu wayethi uma wonile kwakufanele ehambe eyovuma isono sakhe. Kwakukhona imithetho enjalo nemikhosi enjalo. Kukhona usuku lokubuyisana lapho impela kufuneka lolo suku lwalenzayo kanye ngonyaka likufice ungenasono, izono zivunyiwe. Kukhona imithetho yephasika. Kukhona imikhosi yokuzulisa, ukudliwisa inkosi ngenamvubelo, imikhosi nolibo. Kwakunemithetho yakhona, yabo. So mase kuba imiyalelo eyishumi nomthetho kaNkulunkulu nawo futhi wanikezwa sitheni uma sifunda sithola ukuthi wona unikezwe entabeni yaseSinayi. uNkulunkulu ewukhuluma wawuloba yena ey'phepheni zamatshe. So le mikhuba-ke lena kukhona nemithetho imikhosi yamacilongo, yonke le mikhosi namasabatha, kukhona ohayi isabatha, ngathini, yayinemithetho yayo, yayingavele yenziwe nje. Nemvu eyayihlatshwa ngosuku lwephasika yayinanendlela edliwa ngayo, uyabo, ngoba kwakuyisikhumbuzo esithile futhi sasikhomba okuzayo, sasikhomba uJesu ozayo. So umthetho wemikhuba ethile yezinkonzo wawuzochaza inhloso ethile kulo icebo likaKristu lokusindisa isizwe. Indlela yemfanelo yemihlatshelo neminikelo yamiselwa ukuba ngalolo hlobo lwezinkonzo izoni zikwazi ukubona ngokusobala umnikelo omkhulu ngoKristu. Ukuthi lento ezaziyenza yayikhomba into enkulu ezokwenzekala. Uyabo? Umnikelo omkhulu ngoKristu. Okay, mhlawumbe-ke kudingakala indimana. Mhlawumbe umuntu uzozibuza ukuthi-ke efuna ukusebenzisa i-Old Testament ne-New Testament ukuthi le minikelo yayikhomba ubani, ngoba sike sasho ukuthi kwakukhanya iminikelo ngezimvu, kuthiwa khipha imvu engenasici, eyiduna, enonyaka. Ngithi siyakhumbula. Okay, siyeza isifundo salokho. Bengivukuza nje ukuthi singacabangi mhlampe ukuthi imiyalelo eyishumi kuphela noma umthetho kaNkulunkulu Exodus 20 kuphela wawunikeziwe. Kwakukhona nemithetho yemikhosi. Kwakukhona imikhosi inanemithetho yakhona nezinto ezazibonakala engathi ziyamasiko kwa-Israyeli. Manje kumbuzo ukuthi le minikelo yayikhomba ubani na? Masifunda u-Isaiah 53 verse 7. Ngicela sifunde Isaiah 53 verse 7. Kodwa mhlawumbe uzizoqondakala kahle, cela ungaqhamukisi ngoku-7.
ngoba lana kukhulunywa ngoJesu, kwakuprofethwa ngoJesu indodana kaNkulunkulu. Cela ukufunda uvesi 3 bese ngifunda u-6 no-7. Uyabo? Cela ukufunda Isaiah 53 uvesi 3 novesi 6 novesi 7. Uvesi 3 uthi-ke, yayideleliwe, yashiywa ngabantu, umuntu wobuhlungu owazi ukugula, yeyiswa, injengosithezelwe ubuso ngabantu, asiyishayanga nto yalutho. Uvesi 6 afundeke kanje, thina sonke sidukile njengezimvu, yilowo nalowo uphendukile endleleni yakhe. UJehova wehlisela phezu kwayo ububi bethu sonke. U-7 bese sithi-ke, yacindezelwa, kepha noma yathotshiswa ayivulanga umlomo wayo. Njengewundlu eliyiswa ekuhlatshweni, nanjengemvu ethule phambi kwabagundi bayo, ayiwuvulanga umlomo wayo. Amen. Kwakuprofethwa ngoJesu la, ngempilo awayezoyiphila, ne-treatment noma nokuphathwa, nendlela yokuphathwa ayezophathwa ngayo lapha emhlabeni. Okay, lemnikelo yayikhomba bani? Yayikhomba uJesu. Ngoba bayothi abantu benezono, imvesi nje imile ithi inkokhelo yesono ukufa, uyabo? So umuntu esonile sekufuneka ukuthi afe, evele ithathe izono zakhe ey'nikeze imvu, bese sekufa imvu esikhundleni sakhe. Angithi yakhumbula. So, uma sifunda uJohane 1 verse 29, angicela siphangise sifunde uJohane 1 verse 29. Khona uNkulunkulu akakuvezayo lapha. uJohane 1 verse 29. Okay. Kuthiwa ngangomuso wabona uJesu eza kuye. Uyabo? Wathi, bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Amen. Bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. So, umuntu wayethi uma wonile eziqhubele yena iwundlu lakhe. Uyabo? Hambe uyoyinikelela yena. Umpristi omkhulu uthi uzoyinikelela yena iwundlu lakhe, mase enikelela nanomndeni wakhe. Uyabo? Kodwa uJesu Kristu kuthiwani ngaye? Bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe, izwe lonke, ihlabathi lonke. Uyabo? Akanabo abathile akasusa izono zabo, uthi ususa izizwe magumbi omane womhlaba. Mhlawumbe umuntu umbuzo akazozibuza wona esekhaya ukuthi le mikhuba emidala neminikelo yachithwa ngasiphi isenzo, ngoba njengamanje sisezwa kukhona iy'nkonzo zethabanakele. Yabo? Asisezwa nje kukhona ukuthi sinikwe i-instruction yokuthi mhlampe imvu yephasika ihlatshwa kanjani. Yabo? Ngobe noma isinkwa esingenamvubelo, ngoba noma mhlawumbe nje miningi nje le mikhosi eyayilokhu yenzeka, o-High Sabbath, miningi kakhulu nale mithetho yokuthi kuhenjishwa kanjani. Manje-ke le mikhuba emidala neminikelo yachithwa ngasiphi isenzo? Ngoba yona yachithwa. Ukuyenza njengamanje akusenaveli ngoba yayikhomba uJesu ozayo. Uyabo? Mhlawumbe umbuzo uzothi-ke le mikhuba emidala neminikelo yachithwa ngasiphi isenzo? Uma ufunda uColossians 2 verse 14, uNkulunkulu uyayiphendula le ndaba kwabaseKolose 2 verse 14. AbaseKolose 2 verse 14 uthi uma ufunda athi, esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo, wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni. Kuthiwani-ke emelana nathi esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo, wayisusa ngokuyibethela esiphambanweni. Le mikhuba emidala yasuswa ngasiphi isenzo? Ngokuthi uJesu uma esebethelwa nawo yabethelwa esiphambanweni. Okay, noma asifundeni futhi abase-Efesu 2 verse 15 noverse 16. Efesu 2 verse 15 noverse 16 uthi, cela uqala lapha ku-13 khona kuzocaca ukuthi sikhuluma ngoJesu. Ngiyathanda ukuthi uma ngifunda caca ukuthi sikhuluma ngoba ngicela uqala ngoverse 13. Uthi 13, 15, 16. Ngifuna leli gama lithi Jesu ukuze kuzocaca ukuthi sikhuluma ngayo. Uthi 13, kepha manje kuKristu Jesu nina enanikade nikude
senenziwe abaseduze ngegazi likaKristu. Okay. Bese u-15 athi-ke, ngenyama yakhe ewenzile ize umthetho wemiyalo esezimisweni ukuba adale kuyena labo ababili babe umuntu munye omusha, enze ukuthula. U-16 athi, enze futhi ukuba bobabili babuyisane noNkulunkulu emzimbeni munye ngesiphambano, esebubulele ubutha, ngakho. Amen. So, muzoqaphela la ukuthi-ke imifanekiso nezithunzi, iminikelo nemihlatshelo ayibanga nakho ukusiza emva kokufa kukaKristu esiphambanweni. Kepha umthetho kaNkulunkulu wona awuzange ubethelwe kanye noKristu. Uyabo? Njengoba uthi uma wonile utshele imvu khona imvu ezofa endaweni yakho. Kanjalo-ke leyo mvu yayimele uJesu Kristu ozofa efele izizwe zonke. Ngithatha lokho nje kokodwa, yabo. Hhayi-ke isitsha sesivele sashaya uvala-ke manje. Kangangokuthi khona abantu abathi bona bame endaweni kaJesu okuvunywa kubona izono. Inkohliso esezingeni eliphezulu leyo, ngoba ngisho sifunda iBhayibheli izono zazingavunywa emuntwini. Wawuzivuma emvini ukuze imvu uzoyibulala ngoba vele uJesu wayevele ezofa efela izono zethu. So, wafa-ke uJesu. Manje uma uyivume ngakho kwakuthiwa leyo mvu ingabi nasici, ibe ngeyesilisa, ibe nonyaka. So, uma ingenasici kurepresent ukuthi physically, yabo. Futhi-ke nanakwi-character yayo, isimilo sayo, wawungeke uze uhlabe imvu ehlanyayo, uyabo, ngoba uyasibona isilwane uma siphazamisekile, uyabo. So, njengamanje kwenzakala isimanga umuntu evuma isono komunye umuntu. Shuthi lowo muntu uyimvu. Anganje imvu yayifanele ukuthi uma usuvume izono kuyena uyinqume. Ngabe la bantu okuvunywa kubona izono ngoba abofundisi noma abobhishobhi noma abapristi bazovuma yini ukuthi kwenziwe njengakuleya mvu benqunywe? Ngabe bazovuma yini ukuthi kwenzeke njengakuJesu? uJesu wathi esethwele izono zethu wanqunywa. So, indaba yokuvuma izono kumuntu nanoba umpristi, nanoba umbhishobhi, nanoba umkhokheli ayikaze ibe biblical, ayikaze ishiwo uNkulunkulu. Zazivunywa kwasekuqaleni emvini. Ngakho noJesu Kristu uma esefika sekuthiwa bheka iwundlu. So, umuntu ozothumela uJesu Kristu akuvunywe kuyona izono, kufuneka ayikuvume ukufa ukuthi uzonqunywa afe. Well-ke akungaze kufike lapho. Izono nje azivunywa kumuntu. Kwasekuqaleni zazivele zivunywa emvini bese imvu iyabulawa. Sezavunywa kuJesu-ke. Zivunywa kuJesu. uJesu vele wasifela ngelakhe igazi. Ngithi angiyi-address nje le ndaba. Ngoba sithena-ke le mikhuba emidala neminikelo yachithwa laphana ngokufa kukaJesu Kristu efa laphana esiphambanweni. Khona into eyenzakala ethempelini mhla uJesu efa esiphambanweni. Sikuthola leso sigameko esisithola uma sifunda uMatewu 27 verse 51. Leso sigameko esisithola uma sifunda uMatewu 27 verse 51. Ufundeka kanjena. Uthi verse 51 kaMatewu 27. Bheka-ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi. Okay, umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka. Ukudabuka kwesihenqo, amen. So, ukudabuka kwesihenqo sesihlanganisa indawo engcwele nendawo engcwele kwakukhomba ukunqamuka kwezinkonzo ezazimele umhlatshelo kaKristu. Laqebhuka kusukela phezulu lesi sihenqo okwakukhomba khona ukuthi kwakwenziwa uNkulunkulu. Ithempeli lana, itabernacle. Amen. Okay, uma uNkulunkulu esenzela umusa, sazoke sisenze ngesifundo setabernacle. Uma kulula futhi uma wenzeka sekwazi nanokubona mhlawumbe iy'thombe ukuthi kwakumi kanjani. Mhlawumbe sekunendlela engcono yokushutha iy'thombe, yabo. So, umbuzo umuntu angangazibuza wona ukuthi okay, siyabona ukuthi imithetho yezimiselo yachithwa ngoba vele yayivele ikhomba ukuza kukaJesu nemishini yakhe. So, yathi imishini kaJesu uma isiphelile
kwadabuka isiqeqo sethempeli ukuthi siyachithwa vele ngoba sekufezekile, ibiyinkomba noma ibiyisiboniso sento ezokwenzeka. So yathi uma isiyenzekile-ke leyo mthetho yangabe isabinaveli, kwadabuka isiqeqo sethempeli. Manje siyathola ukuthi yabe isichithwa-ke yona. Manje umtakazo uzubuza wona ukuthi ukufa kukaKristu kwayiguqula yini imiyalelo eyishumi na? Khona amavesi esiwafunda izolo, amaHubo 19 verse 7 no verse 8. AmaHubo 19 verse 7 no verse 8 athi, umthetho kaJehova uphelele, uvusa umphefumulo. Ukufakaza kukaJehova kuqinisile, kuhlakaniphisa uyisula. 8. Imiyalo kaJehova ilungile, ijabulisa inhliziyo. Umyalezo kaJehova uhlanzekile, ukhanyisa amehlo. Amen. Okay, ukufa kaKristu kwayiguqula yini imithetho? Ku-Old Testament sithola uNkulunkulu athi kuyilungile, athi ilungile. Kanti naye uJesu uqoma ezisazikhulumela yena kuMateyu 5 verse 17 no 18, ezikhulumela yena kuMateyu 5 verse 17 no verse 18. Uthini uJesu Kristu? Uthi verse 17, ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofethi, angizange ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba, akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho, kuze kufezeke konke. Uma uzoqaphela lana ukuthi kwathi lapho lokho kungumfuziselo kuhlangana nokoqobo, yaphela iminikelo yemhlatshelo. Umthetho wemikhuba lona wabe sekufanele ukuthi uphele, waphela. Ngokubethelwa kukaKristu imithetho eyishumi yaqiniswa. Ivangeli alizange liwuphelise umthetho, futhi akuzange kugudluke nokuncane kwakho okuyizibopho zawo. Wawusafuna ubungcwele ey'ndaweni zonke lo mthetho kaNkulunkulu noma waziwa ngemiyalelo eyishumi. Umthetho uwukwenanela iphimbo likaNkulunkulu uqobo, uyabo, elimema yonke imiphefumulo ukuba yenyukele phezulu. Umthetho kaNkulunkulu nje into oyishoyo yinye, uthi yibani ngcwele ngokuphindiwe. Uma imithetho eyishumi ibingachithwa kanye nesono ngokufanayo, kwakudingekile ukuba azofela izono zethu. Okay, ake sithi-ke, isipho esinguKristu ngokusobala sibonisa ukungaguquki komthetho kaNkulunkulu. Kwakudingekile ukuba uKristu azofa ukuze anelise izimfanelo zomthetho. Okukanye uma kungenjalo, izwe lalifanele ukubhubha. Umthetho awukwazanga ukuba ugudluke. UJesu Kristu ukufa kwakhe kwakuzoba isiqinisekiso sokuthi uNkulunkulu uma ethe uthi nje lokho, kusho lokho. Sakhumbula isifundo sasifundayo lapho kuthiwa khona inkokhelo yesono ukufa. Uma sekoniwe kwakufanele ukuthi kufe, it's either kwakuzofa izwe noma kufe uJesu Kristu, ngoba uyena kuphela owayenamandla okulisindisa. Umbuzo mhlawumpe okhona ukuthi umthetho ufaniswa nani? NgokukaNkulunkulu umthetho ufaniswa nani? Okay, ngicela ukufunda mina ivesi eyodwa, uGalathiya 3 verse 24. NgokukaNkulunkulu umthetho ufaniswa nani? Galathiya 3 verse 24. Asithi uma usufunda uGalathiya 3 verse 24 athi, njalo-ke umthetho sewaba ngumlayi wethu wokusiyisa kuKristu, ukuze silungisisiswe ngokukholwa. Umthetho uyini? Ungumlayi wethu wokusiyisa kuphi? KuKristu, ukuze silungisiswe ngokukholwa. Ngabe uphatheke kabi lapha ekhaya ukuthi awunabo abazali abazokukhulisa, mhlampe bashona noma bakushiya noma bathathwa lapha ukubathathayo, noma awubazi nje sidalwa? Uthi uNkulunkulu-ke noma ingathiwa isimo sakho sinjalo, noma bakhona abantu ohlala nabo including bona abazali abasho lutho, ilona uzenzela ukuthanda kwakhe nokubona kwakhe, uNkulunkulu asiqiniseka ngakho-ke namhlanje ukuthi-ke kanjalo-ke umthetho sewaba ngumlayi wethu wokusiyisa kuKristu. Well, uNkulunkulu akathule, uNkulunkulu akalahlekile, ukhona, uyasilaya ngendlela yakhe, ngomthetho wakhe,
ngoba-ke umthetho sewaba ngumlayi wethu okusisa kuKristu ukuze silungisisiswe ngokukholwa. Uma uzoqaphela kulo mbhalo umoya oyingcwele ngomphostoli uqondanise nomthetho wesimilo, ukhuluma ngemiyalelo eyishumi lapho. Uthi umthetho ubonisa isono kuthina bese usenza ukuba sibone ukumdinga kwethu uKristu, nokuba futhi sibalekele kuye sithethelelwe, futhi sithole ukuthula ngokusebenzisa ukuphenduka siphendukele kuNkulunkulu futhi sikholwe ngoKristu Jesu. Amen. Uma uvuka ekuseni, abanye abantu bathi bevuka beyibuka esibukweni, omunye uyibuka esibukweni esegezile esefuna ukuyilungisisa. But uma ufuna ukuyibuka esibukweni usuke usufuna ukubuka ukuthi yini na e-wrong. Ngaba nginazo izinto ezingeze zamukeleke uma sengiye phakathi kwabantu noma nje uwedwa nje, yabo, ungafisi ukuyithola usesimweni esingafanelekile. Bese uyoyibuka-ke lapha nesibukweni, bese isibuko siyakutshela ukuthi emehlweni akho khona okungafanele, eceleni komlomo khona okungafanele. Uma nanoboya ebusweni mhlawumbe uzubone ukuthi hayi bo, nengubo ibambelele la khona okungafanele. Ubusudinga isandla-ke ukulungisa, angithi noma amanzi ukuhlamba. So kanjalo-ke ezimilweni zethu uma sifuna ukubona ukuthi sonakele kangakanani noma singcoliseke kangakanani, sibe sesisebenzisa umthetho kaNkulunkulu. Bese umuntu ayazibona ngenxa yokuthi ngawakho amandla akanakho ukuzisiza, bese seya kuJesu Kristu ngokukholwa, kanjalo bese seyalungisiswa. Manje mhlampe-ke umuntu uzozibuza umbuzo omkhulu ukuthi-ke lisisiza ngani leli vangeli na? Lisisiza ngani ivangeli na? Ngoba ivangeli Jesu Kristu waza nevangeli, umthetho uvele ukhona. Likhona ivangeli, ukhona uKristu. Utshiya futhi uKristu uthi yena akazile uzocisha umthetho, kodwa futhi at the same time likhona nevangeli lakhe ukuthi uzowuqinisa umthetho lo. Liyini ivangeli? Cela siphindele kuyona indimana yekhanda, Roma1:16. Liyini ivangeli? Roma1:16 athi ngokuba anginamahloni ngevangeli. Ngokuba liyini ivangeli? Lingamandla kaNkulunkulu kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGreki. Liyini ivangeli? Anginamahloni, ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo. Okay, uma umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ukuthi umKristu angaphepha kanjani esijezisweni sokwaphula umthetho, or usewaphulile umuntu umthetho, engabe sephepha kanjani? Ngoba ekuqala sithola ukuthi okay, umuntu wayebulala imvu evume kuyona izona ifa endaweni yakhe. Okay, ake sifunde uRoma6:14 khona sizokufumana. Masifunde uRoma6:14 uthi Roma6:14, ngokuba isono asiyukubusa phezu kwenu, ngokuba aniphansi komthetho, kepha niphansi komusa. Aniphansi komthetho, kepha niphansi komusa. Uma uqaphela, okay, mhlawumbe masichaza umusa, qaphela umusa ilungelo likaNkulunkulu alabela abantu abangawufanele. Asizange siphume ukuyowufuna thina, kepha wona wathunywa ukuyosifuna. uNkulunkulu uyakujabulela ukusipha umusa wakhe, engasiphi ngoba sifanele, kodwa esipha ngakho ngoba singawufanele ngempela nje. Ukuswela kwethu okukhulu yikhona okwenza siwufumane lo musa. Yabo, amen. Uma sekuthiwa nje mhlawumbe nawe ngubaba uDlamini waba ifa labantwana bakaDlamini abahloniphayo, angithi bese sekuba khona nje ozenzela ukuthanda kwakhe, umakhelwane ngazi noma kanjani. Ngize isibonelo la, mhlawumbe nawe ngiyanombhele wenza ukuthanda kwakhe, kodwa athi uDlamini mayesaba ifa, umbhele engalicelanga leli ifa, kodwa emenzela ukuthi abe ne-share yefa lakaDlamini ngumbhele noma enguntuli, ngithi yabo, kodwa bese kuba khona i-portion akayinikezwa. So untuli lo noma umbhele lo wenzelwe umusa, wanikezwa into ebingamfanele. Njengoba nathi-ke sitsholo ukuthi asizange siphume thina ukuyowufuna, asizange thina siy'khalise sithi sifuna uKristu, kepha wona wathunywa
ukuzosifuna. Ngoba yini? Ngoba uNkulunkulu uyakujabulela usipha umusa wakhe. Engasiphi ngoba sifanele, kodwa esipha ngakho ngoba singawufanele nempela nje. Ukuswela kwethu okukhulu yikhona okwenza siwufumane lo musa. Mhlampe-ke umuntu uzozibuza ukuthi kusho ukuthini ukuba phansi komusa? Lesi simo sokuba ngaphansi komusa siyamvumela yini umuntu ukuba one elokhu ephula umthetho? Ngabe umusa uyakuvumela yini ukuthi wone ulokhu uphula umthetho kaNkulunkulu na? No, akunjalo. Ngoba masinyane nje uma sisonile siba ngaphansi kokulahlwa umthetho. Size sivume siphenduke kuso isono, sisishiye kanti ukuba futhi sibe phansi komusa. Uyabo? You are under arrest. Ngezamaphoyisa esho njalo. So umuntu ongaphansi komthetho umuntu owenzeni? Umuntu owonile vele ngoba utholakale ephuza, eshayela mase kuthiwa ngaphansi komthetho. Yabo? Ya, so nathi sizoba phansi komthetho. Into eyenza ukuthi ube ngaphansi komthetho ukuthi ngoba vele sifunyenwe sesiphambana nawo. So lesi simo masinyane nje uma usesonile siba ngaphansi kokulahlwa umthetho, size sivume siphenduke kuso isono, sisishiye kanti ukuba futhi sibe phansi komusa. Uma usalokhu uphila impilo yesono okudalela uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu uyakhuluma, wena wenze okunye, ungaphansi komthetho, yabo? Kodwa uba ngaphansi komusa uma usuphendukile, angithi? Bese uyasishiya isono. Njengoba laba bantu abangaphansi komthetho ezaphula umthetho emgwaqeni zingaphansi komthetho ngoba zitholakale ziphambana nemithetho yezomgwaqo. Uyabo? Utholakale eshayela ngaphandle kwelayisensi noma ethwele abantu engenayo i-P_D_P. Ngenza isibonelo, uyabona, noma ephuzile noma eshayela imoto yokwebiwa. So ungaphansi komthetho sekumele eboshwe. No, so nathi uma singaphansi komthetho kaNkulunkulu bekufanele bekhona i-penalty ezakulandela lapho. Manje umbuzo mhlawumbe singazibuza wona ukuthi kulabo abangaphansi komusa uNkulunkulu ubeka kuphi umthetho wakhe na? Bathi bangaphansi komusa uNkulunkulu bese ubeka kuphi umthetho wakhe kubona? AmaHebheru 8 verse 10. Cela ukuwafunda AmaHebheru 8 verse 10. Athi ngiyayithanda le verse. AmaHebheru 8 verse 10. Ngokuba yilesi esiyisivumelwano engiyeke kusenza nendlu ka-Israyeli emva kwalezo zinsuku, isho iNkosi. Ngiyakufaka imithetho yami engqondweni yabo, ngiyilobe ezinhlizweni zabo, ngibe nguNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Amen. uNkulunkulu nasisivumelana akazosenza nathi. AmaHebheru la uJesu Kristu kade wafaka ukuthi uma uyibuka iBhayibheli, iBhayibheli soseliya ngokuphela. Kusuke kusele iy'ncwadi ezimbalwa impela ukuthi liphele. uJesu Kristu kade wafa, kodwa uNkulunkulu indaba yomthetho wakhe uyilokhu eyigcizelela. Uthini? Uthi uyakufaka imithetho yakhe uNkulunkulu ezingqondweni zethu, ayilobe ezinhlizweni zethu. Bese yena eba yini? Aba uNkulunkulu kithi, thina sibe ngabantu bakhe. So uNkulunkulu usho njalo ngomthetho. Hayi, ngicela ukuthi okay, ngizoyifunda lo mthetho. uNkulunkulu athi kufuneka kube sezinhlizweni zethu, uzowuloba ey'nhlizweni zethu nasengqondweni zethu. Ngibona ngathi namhlanje isikhathi sinaso kancane. Sizowufunda nje siwuphinde ngoba umyalelo yishumi nomthetho kaNkulunkulu usimelwe sonke ukuwazi. Kodwa-ke umbuzo umuntu angazibuza wona ukuthi umpostoli Paul wasichaza kanjani isiphumo sakhe phansi kwevangeli. Khona umzane wakuthiwa umpostoli Paul. Uthi yena esakhe isimo wasichaza kanjani phansi kwevangeli. Cela sifunde incwadi kaFilipi 3 verse 8 no verse 9. Ngifisa sifunde amavesi awu-2. UFilipi 3 verse 8 no verse 9 uthini? Yebo, impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu iNkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Ngifunyanwe kuyena, ngingenakho ukulunga okungokwami okuya ngokomthetho, kodwa lokho okuya ngokukholwa nguKristu. Ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Ayi, ulahlekelwa yini uma ugcina umyalelo kaNkulunkulu? Ungalahlekelwa zizinto eziningi, kodwa uthi uPawuli enokushaya indiva abakushaya izibi. Uyabo? Ya, so uNkulunkulu uma ethi yenza lokhu, mase uthi
Ngathi ngenza isibonelo mhlawumbe like khona umyalelo ethi khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise yabo, akufunakali ukuthi wenze umsebenzi ngalo. Mhlawumbe masithi umuntu-ke ngeke ngize ngikwazi mina ukungadli, ukungasebenzi, ngingabondli abantwana bami ngoba yiyo into ezokwenzeka uma ngingasebenzi ngeSabatha. Okay, uNkulunkulu khona akushoyo la ngoPhawuli. Uthini uPhawuli? Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe, ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. So ukumazi uNkulunkulu ukwazi ubukhulu bukaNkulunkulu okuzokwenza ukuthi zonke lezi zinto esibona engathi zizosilahlekela lana sizibone ukuthi hayi no man, hhayi ukushaya indiva lokhu ngeke uze ukushaya indiva kodwa ungabazi ubukhulu bukaNkulunkulu. Cela sifunde ivesi yokugcina kulesi sifundo waseGalathiya 2 uvesi 20. AbaseGalathiya 2 uvesi 20 afundeka kanje. Uvesi 20 kwabaseGalathiya, akuseyimi ophilayo, kepha uKristu uphila kimi. Kodwa ukuphila engikuphilayo kalokhu enyameni ngikuphila ngokukholwa, okungukholwa yindodana kaNkulunkulu eyangithandayo yazinikela ngenxa yami. Amen. Akuseyimi mina ophilayo, kepha nguKristu ophila kimi. Amen. Kodwa ukuphila engikuphilayo kalokhu enyameni ngikuphila ngokukholwa, okungukukholwa yindodana kaNkulunkulu eyangithandayo yazinikela ngenxa yami. Umthetho nawo ukuthi siwugcine. uJesu Kristu ufika kunomthetho emhlabeni, ufika ukuthi yena umthetho akazeli uzowuchitha, uzowuqinisa. Kodwa uma eseshona esefa esiphambanweni kunemithetho yemikhuba, yabona imithetho lena yezimiselo ibonakalisa iyaphela ngoba vele yayikhuluma ngokufika kwakhe nemishini yakhe nazo zonke izinto akazozenza lapha emhlabeni. Kodwa imiyalelo eyishumi ibonakala ingapheli. Uthini uNkulunkulu? Uthi uzoyifaka ey'nhliziyweni zethu nasey'ngqondweni zethu, ngalokho usizayo ukuba sesiba abantwana kuyena yena abe ngubaba kuthina. Okay, so uPhawuli uyaveza ukuthi ngokwakhe nje ukulalela uNkulunkulu noma ukwenza intando kaNkulunkulu akukho, angithi yabo. So akekho umuntu ozoclaim-a ukuthi uyakwazi ukugcina umthetho ngokwakhe. Sidinga amandla kaJesu Kristu ukuze sizokwazi ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu ngokukholwa uJesu Kristu, yena ozawusipha amandla ukuthi sikwazi ukugcina imiyalelo yakhe. So ngicela ukuyiphinda le vesi amaHebheru 8 verse 10 ukuze ngizofunda imiyalelo eyishumi. uNkulunkulu uyakhuluma kakhulu ngomthetho wakhe, imiyalelo eyishumi uyayiqinisa, uyafuna ukuba igcine. AmaHebheru 8 verse 10 angithi uNkulunkulu uthena ngokuba yilesi sivumelwano engiyeke usenza nendlu ka-Israyeli emva kwalezo zinsuku, isho iNkosi. Uthini? Ngiyakufaka imithetho yami engqondweni yabo, ngiyilobe ezinhliziyweni zabo, ngibe ngoNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. So ngicela ukufunda u-Exodus 20 namhlanje ngokwethembeka. Exodus 20 verse 1 kuya ku-17 angizukuxoxa, ngizowufunda. Uthi isihloko sakhona imiyalelo eyishumi. Uvesi 1 wakhona uthi uNkulunkulu wakhuluma wonke la mazwi wathi, nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yokugqila. Okay, umyalelo wokuqala utholakala kuvesi 3 uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Umyalelo wesibili utholakala kuvesi 4 uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu nowokusemhlabeni phansi nowokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. Ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzele umusa abayizinkulungwane abangithandayo bagcine imiyalo yami. Umyalo wesi-3 utholakala kuvesi 7 uthi ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Umyalelo wesi-4 utholakala kuvesi 8 othi khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho, kepha usuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho.
awuyikusebenza msebenzi ngalo wena nendodana yakho, nendodakazi yakho nenciki yakho, nencekukazi yakho nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho. Ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle, nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lweSabatha walungcwelisa. Umyalelo wesihlanu utholakala kuvesi 12 uthi, yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Umyalelo wesi-6 utholakala kuvesi 13 uthi, ungabulali. Owesi-7 uvesi 14, ungaphingi. Umyalelo wesi-8 utholakala kuvesi 15 uthi, ungebi. Umyalelo wesi-9 utholakala kuvesi 16 uthi, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. Bese kuthi umyalelo wesi-10 utholakala kuvesi 17 uthi, ungafisi indlu yomakhelwane wakho, ungafisi umfazi womakhelwane wakho, nenceku yakhe, nencekukazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongolo yakhe, nokunye kukamakhelwane wakho. Amen. Ungakufisi. Siyabonga, masikhuleke. Siyabonga Jesu ukwethembeka kwakho, usifundisa ngomthetho wakho. Siyabonga Nkosi ukuthi sesiyazi ukuthi ukuze sizolahlwa simele ukuphambana nawe kuphi ekukhulumeni kwakho. Sicela Nkosi ukuthi nathi sibone ukuthi konke lokho okusilibazisayo nesilibele yikhona kuzodlula, kodwa umthetho wakho awudluli. Siqale iy'nhliziyo nengqondo zethu sizijwayeze ngokusizwa izulu, sizifunele zona ukuba zinamathele ekukulaleleni njalo njalo. Iba nathi Nkosi sisadlenza ngala mazwi. Sithambe thina, sivumele izulu libe namandla okusihlambulula, lihlanze iy'mpilo zethu, ngoba maningi amaphutha esiwenzile, sihamba ngokungaqondi ukuthi siyakona. Siyabonga futhi ukuthi ukhulume nathi kusenesikhathi. Kukhona okuhle okusengenzeka ukuthi siphenduke. NgoJesu siyathandaza, amen. So isifundo esilandelayo esizosenza uma uThixo esasiphila ukuphila, isihloko saso kuzobe kuwusifundo 6. Isihloko saso sizobe sithi ukuphenduka nokuvuma izono nokuthethelelwa. Isifundo 6, ukuphenduka nokuvuma izono nokuthethelelwa. Amen.